Wavele washo lo mkelenezo okuthinta kwamancane uvele ukubambela eduze okungumkelenezo ke oyibi kalokuqala kohlelo lwesidlo sasekuseni ekhaya Jikelele. Mbukeli ke namhlanje sizobe sikukhumbuza ezamzukwana ngisho phela ngekhathi kusabhala ama postcard othando kusashawa ingcingo isoka likubiza esitolo lithi uzobamba ucingo babethi ke mabekubiza ukuthi ke woza nali isoko ocingweni uqala ugeza ube muhle kube sengathi isoka lizobe likubona ngamehlo. Ngikhumbuza lezi ke njengoba namhlanje mbukeli sizizwa sihlonipheke ngendlela eyisimanga lapha ekhaya Jikelele njengoba sibe sivakashelwe inqalabutho yomculi ubaba uBabsi Mlangeni. Kholosa wawungakazalwa ke wena kucula ubaba uMlangeni. Uyayazi nje ingoma ethi sala Emma? Ndiyazi ndandiphila mina ndihamba naye sasihamba sonke ngamaxesha. Hey khona lasha khona kancane athi khona atamela kusu. Hey ngiyakutshela ingoma ezayishaya ngaphakathi ke ngalezo. Hayi kaloku sana nikwazi into bana sizincome. Lalela sathi fika bell. Enasiplananga mbukeli yezinto kuba ngathi siyahlala phansi sihlele kanti lutho luthando mbukeli wami lithile ugitsho ke livakalisa ukufika kwethu siliqela lendaba ezithothenhla apha kuthi sithi Ekhaya Jikelele. Ikhaya kaloku mbukeli likhaya ngothando imfudumalo nenzondelelo unganqinela nxa lisisho bangenene oko siyakufezekisa mbukeli wami kungaqhuma ke kubasiwe kungabaswa into ethi ke kuphekiwe kungaphekwa kulanjiwe siyaqonda mbukeli into kubana ngenene ulambile iyo lonto kaloko abaqulunqi bethu bethe basididiyela uvimbo namhlanje qiniseka ke uba awukwazi into kubana uyaphoswa dimlo ke ukholosa kalubisi unonkanyezi hayi masizitshaye iziqhuma mbukeli njengamanje ke sibheke ihamba phambili kuleli hora. Pushelo against uDonga bembamba isandla saka right. Ngifuna ngithi second suspect because bebambe lo. Ufakaze ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa usekhombe ubongantanzi njengomunye wabantu ababesendlini ngosuku okwadutshulwa ngabo uMeyiwa. Okwetyelwe ityala lokudlwengula uThabo Bester kunye neqabane lakhe uNandipha Makutumana bazakuvela enkundleni lingekatshoni lanamhlanje oku kusemva kokubanjwa kwesisibini eTanzania kulo imiyo. Balani mawoko mpokotela mchinangana moshetel balani mawoko aye imisi Hilary thamani milanguteli Ekhaya Jikelele lami ngata kuma kona mahungu man'wina ma swilo hinkwaswo tipolitiki weather ni ri hinkwaswo imisi Hilary. Lawa owabe ngumngani kaSenzo Meyiwa uTumelo Madlala usekhombe umsola wesibili ubongantanzi njengomunye wabasolwa babesendlini ngobusuku bokubulawa kaMeyiwa. UMadlala uqale ukwethula ubufakazi izolo kuleli icala. UMadlala ume ngaphambi kwenkantolo namhlanje wachaza ngakubona ngobusuku uMeyiwa ashona ngabo. Sisahleli kanjalo. Phela ngesikhathi ngani nje sihleli kwaqhamuka umuntu la phambi kwaleni komnyango longelele dining street. Umuntu wakhona wayephethe isibhamu esandleni esikhombe ngesibhamu efake isigqoko enjama dreading ungajaheli. Ngesikhathi uMadlala echaza ngokuthi uMeyiwa wasicindezela kanjani odongeni lesigebengu ubese ekhomba umsolwa wesibili ubongani intanzi njengomunye wabasolwa abangena endlini. Then uSenzo wayekhathi pushelo against uDonga bembamba isandla saka right. Ngifuna ngithi second suspect because bebambe lo. uMeyiwa wabese phuthunyiswa esibhedlela nokuyilapho indaba zokudlula kwakhe emhlabeni zamenyezelwa khona. Khumbula ngathi into engambuza yena oqala ngambuza ukuthi kanti ungibizele lento ukuthi uzongibonisa lento. Ngithe ngisakhuluma naye kwaqhamuka uKheli. Wamkhipha iwash ngala isandleni saka left. Emva kwalokho afika labo nesi ke befuna ukusikhipha la ngaphakathi ne. Betha sibuyele ngale. Then ngamqabuza esiphongweni ngamvala ke ngasabuyela ngala. uMeyiwa wabese phuthunyiswa esibhedlela nokuyilapho indaba zokudlula kwakhe emhlabeni zamenyezelwa khona. Leli cala liyaqhubeka kusasa.
uThabo Bester ogwetywe netyala lokubulala nokudlwengula kunye neqabane lakhe uGqirha Nandipha Magudumana kulindeleke ukuba bavele kwinkundla kamantyi yaseBloemfontein namhlanje. Kuzobe kungokuqala ngqa ukuthi uThabo Bester benentombi yakhe uDokotela Nandipha Magudumana babonane selokhu baboshwa eTanzania ngoMbasa. uMagudumana kanye nabayishumi asolwa nabo batheswe icala lokusiza uThabo Bester ukuthi eqe ejele. uBester obhekene necala lokweqa angeke asifake isicelo sebheyili kanti ke futhi kungenzeka lolu daba luhlehliswe ukuze kuqhutshekwe nophenyo. For the short end of the story, the matter basically is going to be postponed for further investigation, depending on how far the state is with the investigations, or whether they will be adding or arresting another accused. We don't know. Ngonhlaba umphenyi waleli cala wadalula ukuthi uzodinga izinyanga ezintathu ukuze aphothule uphenyo lwakhe. Ungoti wezomthetho uthi mancane kakhulu amathuba ukuthi umbuso ingabe usuliphothulile uphenyo lwawo. I believe that the state is not yet ready by now, but they're supposed to be ready by now. It will depend on the defense to oppose for further investigations postponement. uBester weqa ejele laseMangawu nginyakenye emva kokwenza sengathi uzibulele nokwagcina kusetshenziswa isidumbu sikaKatleho Bering ukufeza leli tulo. Kudutshulwe kwabulawa umuntu oyedwa kwathi abathathu balimala ngesikhathi kunodlame oluhlobene namatekisi eKapa namhlanje noma izolo kanti ke kushiswe amabhasi amane Golden Arrow kanye nezinye imoto eziningana ezithutha abantu. Tunyekwe ibhasi ezine zakwa Golden Arrow ngomlilo ngalentsasa. Ngapha ivideo eshicelelweyo ebithunyelwa kumakhasi onxibelelwano ibonisa umqhubi ebethutha abasebenzi kusasa emiswa ngethuba ezama ukujika imoto wadutyulwa ngembumbulu ezimbini lahlanza iselwa. Asinalo ulwazi kodwa ke thina kubasifike sekwabantu nomuntu usalele. Sibukela nje lamanyala enzekayo umuntu omnyama abulala umuntu omnyama noko isidima sethu sehlile. Kwesinye isenzo esikwafanayo indoda ithe yabulawa amathathu angxolerheka edutyulwa ngumqhubi emva kokuba imoto yakhe ibixulutywa ngamatye ngase-airport. We have 1,500 deployed members that is across the South African Police Service, including public order policing, metro police and law enforcement and traffic, in order to monitor strategic hotspots. So we are all wanting to ensure that there is rest, that there is stability in our areas, and that all these sporadic incidences that are occurring is dealt with speedily. Izenzo zobundlobongela ziza kanye ngexesha isixeko saseKapa nombutho weSantaco bengquzulana ngokumiselwa kwemithetho. They came back with a response that included a host of other demands, many of which were discussed in the Friday evening meeting as being impossible to acquiesce or give into. Those demands included such things as a moratorium on all impoundments for any reason. Umbutho weteksi uSantaco ukhuphe imbalelwano ethi uyazibhekelisa kwezi zenzo zobundlobongela. Athule Joka kwindaba ze-SABC disenyanga eKapa. Isebe lezemfundo eGauteng lithi lisalinde ingxelo yovavanyo lwesidumbu somntwana oneminyaka 15 ubudala ekhaneleka ukuba unyanzelwe ngomnye umfundi ukuba asele ityhefu. Izikhulu zomnyango wezemfundo eGauteng zihambele esikoleni obekufunda kuso Brian Dlovu ukuyozama ukuthola impendulo ngokushona kwakhe. Umndeni wakhe usola ukuthi omunye umfundi kaMatikiletsheni umdlise ushevu ezindlini zangasese nokuthi ubevele ehlukunyezwa esikoleni. Your question was was Brian unwell on any of our CCTV footage? No, he was not, and the reports that I got from the 3 teachers that taught him after break also doesn't indicate that. Umndeni kaBrian uthi ukhale ngesise besimjuqa ebusuku wabesephuthunyiswa esibhedlela kodwa ke wafika esethulile. The school has cooperated fully from day one, giving them the full access to the footages, the camera, the videos,
has given in their statement. The principal has given the statement on behalf of the school. The district has been here from day one. Ushilwane uthi kubikwa ukuthi uNdlovu wabe nengxabano nomfundi webanga lesishiyagalombili ngosuku ashona ngalo waze wagcina yena emshaya. The only incident that took place in the school that the school was able to record was an incident where the deceased, Brian, had a scuffle with a grade 8. Brian was a grade 9 learner with a grade 8, and the incident was seen where Brian did slap the grade 8. Ushilwane uthi umnyango suwethule umkhankaso wezokuphepha obizwa ngeOperation Khutlamulawo nozosiza ukulwisana nesihlava sokuhlukumezana kwabafundi. Sithanda ke ukuxwayisa abanenhliziyo ezisheshe zizelwe ngalombiko olandelayo. Amaphoyisa e-Eastern Cape aphenya icala lokubulala emva kokuthi owesifazane waseButterworth eqale ngokubulala amadodakazi akhe amathathu wabeke seyikhunga naye. Lixesha elibhlungu kusapho lakwaBuso, umntwana wabo uBongeka Buso ebesolulekwa ngokwasemphefumulweni ePhumalanga Center nalapho ebefumana ukutya aphathele abantwana bakhe. Olusapho luzilileyo luthi alwazi ukuba luza kubangcwaba njani abantu abane. Uncedo ke besilucela noko kakhulu apha kurhulumente noko asibonelele bane aba bantu baswelekileyo. Xa ndifika ndithe uphusha kwamali ndibona uba nakho uzilengisile ndabe sendigijima ndisiya esibhedini ndafika ndaphenya ingubo ndambona umntana oqala una about 8 ndabona nje isisu sakhe esithe ndajonga khandakhangela lo umncinci ngathi unabo ma 6.5 ndafumanisa into ba naye ndamtshila ndafumana uba naye isisu sikhukhumela ndazibuza ke ngoku uphi unomgqibelo. Umasipala uthi uza kulincedisa olusapho. Siza organize bonke ogxa bethu which is social development bakwazi ufumana support kwi counseling no checkisha indlela abonzakele ngayo nako konke nangaphakathi ukuthi ikhaya eli lisafarisha kangakanani. Usuku lokubekwa kwemizimba luseza kuchazwa. NjenguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC eCuwa. Ingaba inkqubo yezomthetho kweli lizwekazi kulungele kusini na ukujongana nengxabano eza kuvela kwi-Africa Continental Free Trade Agreement. Lona ke mbukeli bingumbuzo othe wabuzwa yijaji inhloko uRaymond Zondo ngethuba ethetha kwinkomfa ye-African Bar Association phezolo. You have done it well. Nakuba isivumelwano salolu hlobo lokuhwebelana kwamazwe kulelizwekazi Afrika singakacaci kahle, inkantolo kuzofanele ibheke ingxabano ethile. Kusenjalo, ithunywa ihlangane engqungqutheleni ebanjwe unyaka nonyaka ngaphansi kwesiqubulo esithi Building the Legal Profession in Africa. Will our courts and the judiciaries of the different countries be ready to deal with various branches of law that will be required to be applied? Uzondo wengeze ngokuthi lokhu kuncike einkantolo einolwazi futhi einobuqotho. What will be very important for the judiciaries of our countries throughout the continent will be to ensure that there is a rule of law and independence of the judiciary. Ngenkathi ekhulumela uMengameli uRamaphosa, ungqongqoshe wezobulungiswa uRonald Lamola uthe uhulumeni wakuleli ukubona lokhu njengesivumelwano esiphosile sokuhwebelana kulelizwekazi iAfrika. We see this Africa Free Trade Agreement as one of the cornerstones that can help reshape trade in the African continent, rebuild society, and also ensure that the economy is inclusive. It's able to benefit all African people. Lengqungquthela izoqhubeka kuze kufike uLwesine. Mbukeli, ungabe uthini umbono wakho ngokuthi iParliament kufanele ukuthi lime kanjani nanokuthi libukeke kanjani? Uhlelo lokwakhiwa kabusha kweParliament elathungelwa ngomlilo ngonyaka odlule luzoqala ke maduze nje. Ngakho ke iParliament lifuna imbono yomphakathi. Isikhungo esinothile kakhulu ngamasiko, umlando kanye namagugu sathungelwa ngomlilo.
Njengoba uhlelo lokusilungisa selizoqala, iPhalamende lizobiza izinhlaka ezahlukene kanye nomphakathi ukuba basize ngalolu hlelo. If you were to be given a chance to influence the design process, how do we galvanize a cross-section of society to buy into that work in such a way that we could be able to imbue the rich cultural tapestry of our country to influence how a post-democratic parliament should look like? Yize umlilo wadala umonakalo kanye nokuphazamiseka, lolu hlelo kwakhiwa kabusha lizonika ithuba lokulula le ndawo ibe nkulu ikwazi nokuvumela abaphila nokukhubazeka ukuba bakwazi ukungena ngaphakathi. So part of the work we want to do in the redesign process is also to ensure that we address those space constraints. Secondly, drive a balance between historical heritage, nature of the building in terms of the Heritage Act, but also innovate to respond to some of the constraints that were there before. Umgcini mafakazo lonke ubeke eceleni imali engu-2 billion yalolu hlelo. Ukwakhiwa kuhlelo kuba kuqale ngoMasingana onyaka ozayo. Uhulumeni KwaZulu-Natal uxwayise izakhamuzi zaseWentworth eningizimu yeTheku eyingene endlini eyisanda kwakhiwa ngokungemthetho ukuthi ziphume kulezi zindlu noma ke zizokhishwa ngenkani. Uyaqhubeka umdonsiswano phakathi kukahulumeni nabantu baseWentworth abangene ngodli ezindlini zesikhashana kule ndawo. Ngeledlule izakhamizi zangena ngenkani ezindlini ebezingahlali bantu, zithi zikhathele ukuhlala ezindlini ezinabantu abaningi. Lo mphakathi uthi ubuphoqeleka ukuthi uhlale efletini elilodwa bengamalungu angaphezulu ka-20 ekukhona kubona nezingane. Sekuphele iminyaka eminingi laba beveza ilaka labo, kodwa bathi kuncane okwenziwayo. Uhlelo lukahulumeni lokulungisa amafleti kule ndawo lwama ngoDisemba onyaka odlule. Umphakathi ukhala ngokuthi awaziswa lutho ngokwenzekayo. Emhlanganweni nohulumeni uzwakalise ukukhathazeka kwabo. Bayafunga bayagomela ukuthi angeke baphume kulezi ndlu. Now they want us to move out. Where do we go to? We want to know where do we go to. We want to know now. Don't tell me you're going to know tomorrow and the next day and the next day. There's places where they can send us to. We know of some places they can send us to. Abanye bakhala ngokungenziwa kahle komsebenzi ezindlini zabo. As we sitting here now, my electricity, I can't use my kitchen. Everything trips. I can't bath in my bath because the water from upstairs comes into my bath. Uhulumeni uthi kuzolungiswa wonke umsebenzi ongenziwanga kahle kulolu hlelo lokuthi kulungiswe izindlu. Cela ukuthi baphume, sicela nabaholi babo ukuthi babakhiphe kungaze uhulumeni azongenelela. Londi Khatebe, SABC News, eWentworth. Beluphansi ke uhwebo lwerandi eyimakethe. Irandi libizwa 18 rand 67 edoleni lasemelika libe u23 rand 83 cents kupondo kanti lingu 20 rand 54 cents ku euro. Ipulo lake seBotswana libizwa 1 rand 38 cents. IJSE ivale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,936 ounce, iplatinum libiza $920 ounce, uwele ngahleziwe ubiza $86.35 umphongolo. Bukeli khabula ufince kuqikelelo lwemozulu.
Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi usahlezi nathi lapha ekhaya. Kanti ke mbukeli mangabe siqhubekela phambili nezindaba zethu, amalungu eqembu eliphikisa ngokusemthethweni eZimbabwe asola amalungu eZANU-PF ngokukhanda ngamatshe amalungu ayo. Lokho ke kuza njengoba selisemome phela ukhetho lokuqoka umengameli omusha kuleli yazwe. Ukuthola kabanzi ke ngalolu daba kanye nezinye ithinta ukhetho lwaseZimbabwe, sixhumana ke noDokotela uVusumuzi Sibanda we-Africa Diaspora. Dokotela, sikubingelele ohlelweni sikwamukele. Angibingelele nami ngibingelele abalaleli, ngiyabonga ukunxuswa. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho Dr. Kubonakala ke sekuyintsha kavukela umchili wesidwaba ukuthi ke kube nezigameko zodlame uma njengabe sekuzoba khona ukhetho eZimbabwe. Ingabe yini imbangela yalokho? Angingathi angizwanga kahle lapho oqale khona. Bengibuza ukuthi sekubonakala kuyinto ejwayelekile ukuthi nje njalo uma sekuzoba ukhetho eZimbabwe bese kuba nodlame olubonakalayo. Ngabe what is the cause for this? Ake ngithi kahle ukusukisela nje ngonyaka u2000 lapho kwaqala ukuba khona neqembu eliphikisa okusemthethweni, kanti futhi nango 1990 lapho uke kwaba khona neqembu elibizwa ngokuthi iZoom elike laphikisa ngendlela emangazayo laba nabalandeli abaningi. Uma siyakhumbula ukuthi lo owayesengu usekela lika mongameli walelo qembu owayengu Patrick Kombayi wadutshulwa, wacishe wafa, wakhitshwa inhlamvu ezisithupha. Kusho ukuthi lena akuyona into entsha. Iqembu leZANU-PF uma libona ukuthi kuneqembu eliphikisayo njalo linabalandeli abaningi, livele nje lisinde ngokuhlasela laba bantu ukuze ukhetho lungabikho emthethweni ngendlela yokuthi abantu bagcine besaba nokuya ekhethweni, njalo labo abangabalandeli balawo bamaqembu bathole bekhandwa ngamatshe, kumbe bebulawa, kumbe beboshwa. Okusho ukuthi iqembu leZANU-PF alifuni ukuphuma ukuba liqembu elibusayo, ngakho liyaqiniseka ukuthi nangayiphi indlela angeke kube khona elinye iqembu elingaphinde libuse lapha kweleseZimbabwe. Manje Dokotela, mangabe kwenzeka lonke lolu udlame, apha amaphoyisa aseZimbabwe noma ke ezomthetho ngabe bayayidlala indima or balibamba iqhaza ekutheni banqande ukuthi lolu udlame lingabhebhetheki? Kusho ukuthi into eyenzakala lapha kwelaseZimbabwe ngeyokuthi amaphoyisa aseZimbabwe akuwona amaphoyisa elizwe aweZimbabwe, ngamaphoyisa aweqembu elibusayo. Kube kanti nezinkantolo akuzona izinkantolo ezezwe leZimbabwe, izinkantolo ezeqembu elibusayo. Okusho ukuthi iqembu elibusayo sokuyilona eliphethe wonke amalungu kahulumeni, kumbe singathi ama-institutions akahulumeni, okwenza ukuthi uma kunodlame lamaqembu asekela athunywa njalo yilona iqembu leZANU-PF abe yiwona asiza ukuhlasela abantu, njengoba sibona ekukhandweni okwalo uThinashe kuleli viki. Kusho ukuthi abantu abayibona abamkhandileyo abazange baboshwe ngoba laba bantu bebephe izithombe zabo beyiphethwe, isithombe salomuntu besiphethwe ngabantu, kanti lo muntu okhande omunye abantu bayamazi, kodwa kuye kwabanjwa abantu okuthiwa ngabasolwa bokuthi bebetshontsha behamba ngemoto ehlobo leHonda Fit. Okusho ukuthi amaphoyisa awayidlali indima yawo, amaphoyisa nebutho nabasezinkantolo bonke abadlali indima yabo, ikakhulukazi makuzindaba zokhetho. Dr. Vusumuzi, ungathi ukhona yini umehluko ngoba mangabe ngilalele nje inkulumo yethu le esiba nayo usho ukuthi cha akusiyo into entsha ukuthi njalo mangabe sekuzoba nokhetho eZimbabwe kube nodlame usola yona ke iZANU-PF ngokuba yiyo ebhebhethekisa lolu dlame. Ngesikhathi kusasekhona uMongameli Robert Mugabe kwakuyinto eyodwa. Mhlawumbe abantu baseZimbabwe babengacabanga ukuthi uma ngabe sekungena umengameli uMnangagwa mhlawumbe lokho kuzoshintsha. Kubonakala ngathi kuqhubeka nje isihlava esifanayo. Ngempela kunjalo, abantu beZimbabwe ngesikhathi kakhulukazi makwakuza uMnangagwa babezitshela ukuthi ngoba uMnangagwa ubeqoshiwe kuqembu leZANU-PF ngesikhathi ezobuye ngene, bazitshela ukuthi mhlawumbe kuzokwehluka, kodwa into abazange bayinake kwakuyikuthi uMnangagwa ayikho into ayaziyo ngaphandle kodlame lolu akhule ngalo eZANU-PF, ngoba ukusukisela iZANU-PF ingena ibusa elaseZimbabwe uMnangagwa ubelokhu ekhona elisekela njalo esebenza noMgabe. Igugura wundi le eyabulala abantu abaningi kakhulu ukusukela ngo1982 kusiya ku1987 ibiholwa wuye umnumzana uMnangagwa lo sengumongameli ngalesi sikhathi. Kwathi njalo ngo2008 lapho iZANU-PF yayihlulwe ngokumangazayo liqembu leMDC okwagcina kwenza ukuthi
kuthathe inyanga yonke ukuthi imphumela yokhetho yaziswe abantu. Uyena futhi njalo oba ngungqondongqondo owayenza ukuthi kuze kugcine kuphekwa imphumela. Ngakho akehlukanga umnumzana uMnangagwa noMgabe, ngathi kahle kahle unguyena ungqondongqondo ikakhulukazi makusiya kwezokukhwabanisa kwimphumela yokhetho. Esikhathini nje ke singamasonto amathathu kusuka manje kuyavotwa ke Zimbabwe. Ingabe ke singalibona lihamba kahle nelukhetho ngaphandle kweyihibe? Cha, njengoba sesibonile abantu beqala ukukhandwa ngamatshe, sesibonile nalo umongameli we-CCC uma ehamba imoto zakhe bethi bahamba ukuyokhankasa zikhandwa njalo ngamatshe, kanti sesibonile nabantu beboshwa, kanti sibonile nemithetho emisha ifakwa ukuthi umuntu akavumelekile ukuthi akhulume kabi kumbe asole ilizwe leZimbabwe ukuthi izinto zihamba njani kumbe umongameli. Kusho khona ukuthi akukho into ezohamba kahle, khona lokho okujwayelekile yikho kuzokwenzakala. Sizobona njalo noma iqembu eliphikisayo lingaphumi linganqoba, sizokuzwa njalo njengalokho kwenzeka ngo-2018 imphumela iphuma isithi cha, onqobileyo uye umnumzana uMnangagwa, ngoba phela simzwile naye uma lapho ekhuluma nabantu besonto ebatshela ukuthi ayi bayeze enkonzweni ukuthi bazothandazelwa ukuze kwehliswe ukushisa lokhu okwenzakala enqondweni zabo, ngoba bahamba balahlekelwe izingqondo, ngoba bona uma abantu bebacasula bayabakhanda babashaye ngendlela emangazayo. Umongameli obekhuluma leyo nto okusho khona lokho ukuthi ngeke baphume ekuphatheni elaseZimbabwe, ngoba bayazi ukuthi nango-2017 indlela abangena ngayo akuyona eyayisemthethweni. Uma nje kungenzeka bayehlulwe baphume ekubuseni izwe, sebengazithola phela sebeboshiwe ngamacala okuba baketula umbuso ngo-2017. Manje yini ke iqhaza leSADC uma ngabe kuziwa kulolu khetho? Like sengibuza ukuthi yini mhlawumbe okungamela ukuthi yenzeke Dr. Vusumuzi ukuze mhlawumbe sibone isimo esishintshile eZimbabwe uma ngabe kuziwa ezindabeni zokhetho, ngoba makusaqhubeka kanjena okusho ukuthi nje kulokhu kuyiphethini efanayo lokho yenzeka ukuthi abantu bayashawa mase kusondele ukhetho, baya intimidatewa mangabe kubonakala ukuthi izinto ayihambi ngokwezana uPF bapheka amavoti njalo njalo. Mhlawumbe singabona sifika kuphi lapho siyofika khona ukuthi izinto seyishintshile ke manje ngoba sekumiswe ukuthi kwenzeke lokhu, yingakho sekubonakala inqubekela phambili. Ithini irole yeSADC nanokuthi yini engenzeka ukuze izinto ishintshe indlela okwenzeka ngayo uma ngabe kuziwe indabeni zokhetho eZimbabwe? Into ebuhlungu kakhulu ngeyokuthi iSADC iSouth Africa njengomakhelwane weZimbabwe, ikakhulukazi umakhelwane weZimbabwe osohlala abantu abaningi abaseZimbabwe abahlala abanye ngokungekho emthethweni, kanti abanye ngabahlala ngokusemthethweni okufana nalabo abanama-ZEP osokufike kulesi sigaba sokuthi ungqongqoshe wazasekhaya uDr. Mtswaledi akasafuni ukuthi avuselelwe. Babona izinhlupheko zabantu beZimbabwe, kodwa akekho noyedwa ophakamayo ukuthi agxeke lokho okwenzakala eZimbabwe, kanti ne-African Union njalo nayo ayikwazi ukuthi igxeke lokho okwenzakala eZimbabwe. Okusho khona ukuthi abantu beZimbabwe basazozithola bephakathi kwenkinga enkulu kakhulu okwesikhathi eside, ngoba nalo uMnangagwa maye ngashona kuzophinde kuthathe abanye abafana naye ngoba nabo bakhuliswe ngendlela efanayo, ngoba siyazi ukuthi isivumelwano esasikhona phakathi kwebutho ngesikhathi ngo-2017 kwakuyikuthi uMnangagwa uzofika lapho mhlawumbe ahlala isikhashana abesenikeza lo olisekela lakhe owumnumzana uChiwenga naye aphathe, okusho khona ukuthi naye uzobe efisa ukuthi avikele lokho abakwenzayo. Ngakho uma sibhekile ukhetho lwaseZimbabwe lusazoba indaba eyinkinga enkulu kakhulu, ngaphandle kokuthi mhlawumbe abantu beZimbabwe uma bengaphakama benalo ikhono mhlawumbe benze lokho okungacatshangwa ukuthi kungenziwa, balwisane nayo iZANU-PF. Kodwa ngaphandle kwalokho lokhu ngeke kuze kushintshe, kuthi ukuthi kusazoqhubeka abantu beZimbabwe behlukunyezwa, ngoba iSouth Africa ukusukisela kusese umongameli Mbeki yathi yona cha izothula isebenzise lokho kubizwa nge-quiet diplomacy, abantu bahlukunyeze babulawe njengalokhu bebulawa kungabi indaba zalutho. Dr. Vusumuzi, mhlawumbe ungathini nje ukugqugquzela ikakhulukazi labo, ngoba siyazi ukuthi abantu abaningi baseZimbabwe bathe chithisaka eindaweni eziningi lapha abazama khona impilo, mhlawumbe kungathini nje kubagqugquzela kwakho ukuthi beze baphume ngobuningi babo bezovota ukuze mhlawumbe kuzanye ukuthi kubonakala ukuthi angeke nikwenze kumehluko? Empeleni siyabakhuthaza abantu njengalokhu nje bekukhona amabhasi alethwe yi-EFF la eSouth Africa azofika kumakhulu amahlanu
ukuthi abantu abaze bagibele lamabhasi bahambe bayovota laba ababhalisela ukuvota abalithola ithuba lokuthi bayobhalisa ukuthi labo abangalitholanga ithuba nabo bahambe bayokhankasa phela bakhankasele amaqembu lawo abawathandayo babona ukuthi mhlawumbe angaba yiwona asengavele ayenza ukuthi kube nenguquko laseZimbabwe ngoba ukuvota kwabantu babe baningi kakhulu mhlawumbe kungenza kuze kungabilula ukuthi imiphumela iphekwe njalo uma ithe yaphekwa mhlawumbe nabantu mase beyithatha lemphumela besiya nayo ezinkantolo ukuthi bayokhomba ukuthi cha kube khona ukukhohlakala sokungaba lula ukuthi kubonakale ngoba mhlawumbe abanawo amanani amaballot afana amaningi ngalolo hlobo ukuze bapheke lemphumela ngokunjalo ke siyabakhuthaza kakhulu abantu ukuthi kabahambe khona bayovota ngobuningi babo njalo bayokhankasa batshele izihlobo zabo ukuthi kazihambe ziyokhetha zivote ngendlela le ezithanda ngayo hayi ukuthi zivote ngendlela ezikhuthaza ukuthi zivote ngayo iqembu leZANU-PF njalo bangesabi ngoba ukwesaba kuzokwenza ukuthi baqhubeke behlupheka kanti njengalabo abalapha kwelaseZimbabwe njengoba iZEP iphela kusho ukuthi uma inkantolo zingasoze zanelisa ukuthi ziphendule mhlawumbe ziguqule lesi sinqumo sika mnumzana uDr Arod Mtswaledi kusho ukuthi imisebenzi ayisekho kuzofuneka ukuthi bonke laba bantu bahambe baye kwelaseZimbabwe ukuyohlala khona kanti izobe ingekho imisebenzi uma bengazange bayovota kusho ukuthi bazophila ngaphansi kwengcindezi enkulu kakhulu njalo kabazi ukwanelisa ukondla imindeni yabo. Dr. Vusi manje mangabeke sekuvotiwe mhlawumbe kungathatha isikhathi esingakanani ukuthi sibone imiphumela emva kokhetho? Ngokusemthethweni kahle hle akufanelanga ukuthi kudlule amalanga amahlanu kusiya ngokwe-Electoral Act yalapha yakwelaseZimbabwe kodwa imiphumela njengalokhu ijwayele nje ukuthi bekufanele ukuthi mayifika nje izibalo zibe zikhishwa kancane kancane kodwa into esijwayele ukuyibona lapha kwelaseZimbabwe ngeyokuthi imiphumela ekhishwayo yila eyamalungu asePhalamende bese kusithi le ekamongameli ivele igcinwe ukuze kube sekugcineni ukwenzela ukuthi baqale bayithole yonke asho ukuthi abakwenzi lokho ukuthi ma indawo ethile isinemphumela bayibemezele ukuthi umongameli uthole okungaka kule indawo kodwa bafuna ukulinda ukwenzela ukuthi bakwazi ukuthi bayipheke kahle into esijwayelekile kwelaseZimbabwe leyo ukuthi imiphumela eyokhetho ekamongameli iza egcineni ngemva kokuba isifike yonke hayi ukuthi imemezelwe isafika kancane kancane. Sibonge kakhulu ke Dr. Uvusumuzi ngesikhathi sakho namhlanje sikufisele nosuku oluhle. Ngiyayibongela nami. Mbukeli ke lo beku Dr. Uvusumuzi Sibanda weAfrican Diaspora besixoxisana naye mayelana ke nokhetho selisondele selisemome laphana ezweni ke laseZimbabwe njengoba kube nembiko yokuthi ke sekuqalile sekunodlame njengoba nje ke sekusele kancane ukuthi ke lolu khetho lubanje njengamanje ngembula sinje qhu edolo sizobuya ngemva komzuzwana. Njengamanje ke mbukela ke siphosa amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani esimweni sezulu.